boss. Morning, how are you? I'm fine, and you? I'm good. Ngezwe kuwena mpela. No, mina right. Why do you look surprised? Ngimangele because angikaze ngakubona e-office lami kwi-desk yami la ngisebenzela khona. Are you hiding something or? No. Then why is it a problem if I'm sitting here? No, ukuthi akujwayelekile. Did you know that I have lost the biggest client in this company? Not even a client, clients now. Because of that one client, I'm losing everything. So tell me about that. What's really going on here? I don't know, ma'am. Please explain for me. Because clearly you don't even know what job you are doing or what are you doing here. Because if I'm asking about something that is not going well here, you don't even know which one of it. Which one is it? Angazi ngempela ukuthi kukhonakele because mina umsebenzi wami ngikwenza kahle nawe uyakwazi futhi lokho. Ikhampani enkulu esebenzisana nayo yakaZulu iphumile kuthina, and you are also fired. Because uwena vele uwena, no one else uwena. I know, ma'am. Mhlambe kune mistake ekhona. Mhlambe let's do ama check-ups. No. You are already late. I did everything. I know everything. So I'm sorry. I will have to just let you go. You are fired. Ngicela ukuzama mhlambe ngibone ukuthi ngenza kanjani. I'm sorry. I got no time for this. Baba, yini ngathi ubhizi nje la? Ya, ngibhizi impela la ngizama ukubuka la ukuthi kuhamba kanjani indaba zalabantu kufanele bekhokhe phela inyanga iphelile indaba yerent. Konje. Manje ke hayi. Kule mqasho le kaMashu bonke abantu bakhokhile. Indaba ila ngemuva futhi nakhona umuntu ongakhokhele kuyedwa ile ngane le yabathu nombuso bonke abantu sebekhokhile. Uthi ngamagama athini? Hayi cha bengingakamboni ke yena. Ngicabanga ukuthi nje elize lishona usuku ngingambona ngafanele nje mengisuka la ngibona ukuthi ngenza njani ngibona udaba lwakhe luhamba kanjani. Oh, hayi kuyomsiza ukuthi ekhokhe la ekhaya umtshele nje ukuthi kuyakho ngakujwayele nje kabi. Mekuphela inyanga kumele ezobonana nawe noma echaza isimo sakhe engavele ethuli nje. Ngifuna isimo esichazwayo, kuchazwani la into engisebenza ngayo imali. Awajwayele futhi ukuyenza lento ayenzayo. Kodwa ke sengifike ngizwe kuyena ukuthi kumi kanjani. Kodwa yonke into right. Wena right? Yeah, ni right. Hayi kungcono wena kunjalo. Awuze ngingenzele noma itiye nje ngikwazi ukuthi ngithi kancane bese ngibona ukuthi ngiphume ngenza kanjani. Okay, ngizama ukwenzelana. Yabo. Ngiyaphila nombuso njani? Hey, angifuna uqamba manga angikho right. Hawu indaba. Ngiyakhumbula lapha ijob le kade nginayo. Phelile ngiphelelwa umsebenzi cabanga. Uma Manje nje angazi ngenze njani because nenyanga iphelile manje mastand ayifuna imali yakhe and anginayo. Uphelele umsebenzi? Phelile. Ngendlela ophele ngayo ngi-understand because kuvele kwathiwa nje ngebile emsebenzini into engayazi nje. Yo. Usenkingeni ke ngoba naloma stand wala nje akadlali. Uchaza ukuthini manje? Kuzomela uhambe mhlambe kuma wakho uyoboleka imali. Wey wavela wangitshela nje ngomunye umuntu ke umalo umanje ngikaza
ngizwe ukuthi ngithini nje. Unayo yini enye option? Uma ngenawo phela ngizomzama kodwa nje Hambe ukhuluma noma wakho. ngizozama noma ngazi nje kodwa ke. Hayi uthi ngiphuthuma endlini. Bye. Okay, hambe kahle. Qoqo. We. Sawubona ma. We. Yini? Kwenze njani manje? Nginenkinga yazi. Manje mina ngingena lapha. Hawu ma ngicela ungilalele bani ngiyacela. Awungeke mina, awungeke nje. Yazi uzongonela usuku lami nje wena uzongenela usuku la. Ufunani la? Ngoba ngakuxosha. Ufunani la? Ma nginenkinga. La lapha emqashweni la ngihlala khona angisenayo imali yokukhokha. Kwakuhle ke lokho. Hawu ma. Kuyancomeka. Awuzwa vele wena usuwenzeni vele nakhona lapha emqashweni wakho. Hawu ma kuphela imali la bengisebenza khona ngisathola imali. Uyalunga. Ungihambele la egcekeni la kwami. Hawu ma ngicela ungisize. Hamba la egcekeni la kwami. Nasiqani ngathi ngingakufuna ukubona lemconjwane yakho ebomvu la. Hamba la. Hawu malo. We. Awulalela uzwa kanti ngithi hamba la kwami. Ma ngiyakucela. Lemqondo yakho ayiphumi. Ngiyacela. Get. Hawu ngiyacela. Ufuna ngiphume la? Ufuna ngiphume? Ma ngiyacela. Ufuna ngiphume yini noma uyahamba? Oh. Habe imhlola yami. Sawubona Master. Ya sawubona kunjani? Siyaphila. Khona na. Yini wasimali angizi kuzodlala la uyazi ngisengana. Ukuthi Master imali angingabi nayo. Angizwanga. Imali angingabi nayo. Ngiqoshiwe emsebenzini. Mina ngingena lapha. Awunti imithetho yala uyazi ukuthi usebenza kanjani. Ngiyayazi kodwa ngisacela nje ungiphi isikhashana. Kosikhathi ezosithola la ngifuna imali yami namanje. Anginayo imali. Hey. Uyayidinga imali yami manje. Imali anginayo. Ngizoyizama ngicela ungiphi isikhashana nje sincane. Aluzukuphela usuku. Siyazwana? Kulungile. Angazi uzobona ngenze. Ama nginginga ngizwani nawo la uzenza into ngusile. Ngifuna imali yami. Sekuhlanganisa ngiyabuya. Nombuso, Ya Ntombi. unjani? Hawu mahlala khona nje nawe yazi. Okay. Ugcine uhambe kanjani ke? Bese ngile kumalo nje bade ngitshele nje ukuthi hayi into azongisiza ngayo. Phela nginikela izandla kunalokho vela ngixoshwa nje. Hawu akakunika imali? Lutho. And futhi usanda ufikile la izolo. Wangitshela ukuthi unginikeze 24 hours khokha imali yakhe or else ngizofa free. Ngenhlanhla zange zafike kwazi ngoba intamba ngimincile ukuthi yazina ngiyana nominini zange zafike.
and manje ngiyabona sokuqhamuka noma inini. Bese ngithini because imali angingayitholi. Yabona-ke manje wasenaplan ngempela-ke. Hayibo, yo, isho manje angisazi mfethu. Hayi sisi sekumele kusebenze ukuthi uyintombazane-ke manje. Hayibo, uchaza ukuthini manje? Ngichaza ukuthini mele ube-wake up. Yabona usanda uzobuya la. And ngeke adlale. Angazi Kuzomele nje. Hayi, khona iplan. Plan yana inawe. Plan lani? Kuzomele uzama ukusondela kuSandu. Sandu Khokhe ngenye indlela. Nomkakhe. Hayibo. Ukhethanike? Lalela uSandu ngiyamazi. Uweak vele makuza kubantu besifazane. Yenza nje indlela sisi. Wazi option enzima le ungitshela yona kodwa ke angazi. Awuna Ngiyabona choice. ukuthi uma efika la. Awuna choice. Alright, ngiyabuzwa. Okay, ngizokubona. Sawubona Sandu. Ya Ntombo kunjani? Hey, right. Kuyibona nje ukuthi ngisanenkinga namanje imali yakhe angingayitholi. Angizwanga. And sengizama ama option amaningi Sandu angiyitholi imali. Ngisengizame nokuya kumalo. Angisizakala. Ukuthi uyephi wayaphi wenzani ama option bemangaki ngihlangana naleyo nto leyo mina. Into ebengithembisane nayo mina nawe ukuthi 24 hours enginikeza wona. Phelile ngaphinde ngafuthi ngangafika. Njengoba sengizofika manje. Ngesikhathi esiningi kabi. Njengamanje engizele ukuzokhangeza nje. Ngiyakuzwa Sandu kodwa anginayo imali angazi noma mhlambe khona enye indlela mhlambe singazama ngayo ukuthi ugcine ukhokheleke imali yakho. Hayi, since ngikuzwa ngawe ke lokho sengingezwa ngawe ukuthi yiphi le ndlela ocabanga ukuthi ungangikhokhela ngayo. Ngicabanga ukuthi mhlambe kanjani ukuthi ufike la mhlambe ebusuku nje mhlambe sibone ukuthi sizama ukuthi sikhokhelana kanjani because ngempela angifuni uqamba manga imali anginayo. Hayi uma kuthi ukukhuluma kanjalo ke hayi. Ngathi ukhuluma kancane cishe kuzwa kahle. Ngoba isikhathi anginaso ngizocela ungenzela kanje. Awusale nje uyilungisa ke ntombi. Ube fresh unuwe kamnandi hayi. Ntambama ke uzobona ngami. Hayi ngiyakuzwa Sandu. Akube njalo ke ngoba isikhathi sokudlala sikho. Ugcine phela ungabuyelanga kumele bese kuhambe kanjani ke le ndaba kaNombuzo. Hayi. Ngile mama. Bayibheka. Angayithola. Kwase kuba ikona ukuthi usuku lami last days lo matasa. So nje ngicine ngingakwazanga ukuthi ngicine ngiyibonile. Kodwa ke ngisazohamba futhi ngiphinde ngibeyibheka. Oh hayi. Into isho njalo kahle. Ngcono uhamba umbheka ngoba kusase kuseni mhlawumbe uzomthola. Hayi kuzoba njalo mama ayikho inkinga. Ntombi yazi bese ngisazoza kuwena nje ngona manje. Hayi ngithi ngizokuqalaza ugcine efikile uSandu. Ya ugcine efikile. Ufikile yena ngase ngamcela ngendlela ukuthi angenze ngayo. Uvumile ke kodwa ke uzobuya futhi khona manje late. Wasethi ke kufanele ngilunge ngigqoke ngendlela nawe yazi. Ube ngohlobo ogirl. Hayi bahle nawe yini manje. Kanje ke bese nempahla la ngazi ukuthi gqokwani mina. Ngicheck-e nje. Hayibo qala kanjani? Kibe namapijama. Yebo girl ngeke asenze amapijama. Ya, uzofaka i-shorts nale crop top. Ube ngohlobo ogirl. Kamnandi. Nawe shaya ukuthi iphathi lezo dlalwa la.
Una choice. Bona hayi. Mhlawumbe sizokhokheka isikweleti uphumeke nayo ke lento. Angazi ukuthi next month kuzoyenze njani. Kuzohlangana. Hayi alright ntombi hayi. Ngibonga nje usuzongibona. Sengikhathe nawe wehla ngenyuka. Okay. Baba, ugcine uhambe kanjani izolo lapha phela kule ntombazane? Manje ngikugcine phela ungabuyanga nempendulo. Hawu, sorry mama. Hawu. Kodwa phela nawe mama, hawu kancane nje indaba unombuzo, hawu. Relaxa. Nombuzo ukhokhile into iqedile manje. Hayi. Yonke into moja. uyazi ukuthi besithembisaneni ke. Hayi no. Phela ukwenza ikhanda. Imali ilapha edrowini, then uzohamba uyithatha buswabona usebenza njani. So nje. Ngiyabuzwa. Yeah. Ngcono. Ngathi namhlanje neme nje. Uyazi nje phela into uzokwenza ikhanda elisha ngikubona alright kahle. Okusho bona ukuthi namhlanje baba vele ngoba kade sagcina. Hayi khona hamba la. Vele kuzoba njalo. Kodwa phela hayi manje. Uyazi nawe phela usuku libelude kanjani. Uyazi nawe ukuthi umuntu ohleze busy uyabona nje. Igazi likhathele. Uzombekezelela kancane nje kodwa nje phela ngiyakucela uyazi nje ukuthi akekho omunye ngaphandle kwakho. Awujoyi. Uyazi nje Themba sami. Hayi, inkinga osindlala isilanga. Uyakwazi udaba. Geza. Oh, wow. Simatsatsa, simutsimuti. Awusemuhle kulowo mzuzu. Ngazwa nomnandi. Wasungijikile embhedeni ngasi. Enzeni? Nawu umbhede mina asengiready. Okay. Nami ngiready. Kodwa ngaphambi kokuthi uziqale nje yonke into. Khona into engifuna uyicacisa la. Nami ngiphinde ngicaciseleke. Okay. Ukuthi mangabe kuphela ukwenza lento, futhi imali yerent angisayikhokhi. Ya kunjalo phela ngendlela besikhulume ngayo vele ukuthi sokwenza lento and then imali yerent awuzoyikhokha. Kodwa kule nyanga phela ukuthi ngeke usaphinde uyikhokhe imali yerent. Okay. Sasimali nakancane nje. No. Mboso. Buso. Yebo. Noma bangayona ke mhlawumbe into ebisikade sihlele ngaleyo ndlela leyo kodwa ngoba sekwenzekile ngesisakushintsha. Kodwa isimo engisibukayo la ngiyabuka nje ukuthi uyashoda la endlini ngiyabuka nje ukuthi kuningi okudinga ukuthi ungasizakala ngemali. Kodwa manje into eyinkinga ke iyodwa. Uyazi nawe nothing formal. Uyazi na ukuthi ngisebenza kanjani. Awangizwa
Kodwa uthe sengikhokhekile sekuphelile. Cha, ngikhulumela ekuthenini kumele ubambe la. Ukwazi ukubona nawe ukuthi izinto zakho la endlini wenza kanjani, impilo ikwazi ukuqhubeka iye phambili. Uyazazi nawe ukuthi into yakho ime kanjani. Ngiyabuka lapha erekhini yakho awunatwa noma ungasavulanga. So sekumele futhi ngiphinde futhi ngikhande esinye isikweleti futhi. Angisho ukuthi ukhanda isikweleti, but sengikhulumela ekuthenini uyazi nawe kodwa ukuthi ayikho into yamali. Uyazi nawe ukuthi sekumele sibone ukuthi senza kanjani. Kodwa sobonisana phela njengoba sibonisene namhlanje. Hayi bo, angifuni ngiphinde yenzeke yonke lento eyenzeka la. Cha, le iqalile kodwa phela vele bekuwukuthi bekuyisuggestion yakho. Njengamanje mina sekuyihe yami ke. Ngicabanga ukuthi ke nawe uqale uyibuke ukuthi into isayimisa kanjani manje. Awuyidingi imali? Phela ngeke ukuthi ngoba nakho ngidinga imali sizomile wenze noma kanjani. Angishongo ukuthi mina ngenza noma kanjani. Kodwa siyabonisana nawe. Angithi ngithini njengamanje. Ngithi lokho sekwenzakalile kodwa bekungahlelekile ngaleyo ndlela ukuthi mhlambe besiye yabo. Kodwa sekwenzakalile. Mina ngiyabonga kuwena kulokho kwenzakalile. Kodwa sivumelele phela bengakuphoqanga. Kodwa from now onwards wena ithini into yakho ngempilo. Ngoba unakudla la. Unakho. Awunakho. Umsebenzi uphelile. Okwambe kuyilokho ke. Sesobona ukuthi nisixoxa kanjani. Ayikabi. Hawu nginyuba kanjani komuntu oyinyuba emzini wakhe mama hawu. Nanginyuba indaba. Uphela. Mama uyazi nje ngimatasa nje. Ngisho kusuku. Ngibambekile mama ngifelwe imoto kade ngihambile ngiyozama ukubona ukuthi ngihlanganisa kanjani indaba okulanda indaba zelontuzana. Lapha imoto zethu. Egarage lapha eBP. Wanjani? Ngebhadi ngosami ifoni ngiyade nenkinga nje iphele ibhetri. Ngikwazanga ukuthi ngikufone ngiyaxolisa kodwa phela. Indaba. Awusangithembile. Mama. Angisiyona ingane. Hawu ngiyazi ukuthi awuyona ingane hawu. Wongangikana kanjani ungayona ingane? Hey baba. Uqale. Hawu manje pho wasuyangiflathela pho manje. Kodwa phela okusalayo ngiyaxolisa ngeke ngizokufuna sami. Ngiyazobona.